Siya emzini kaNqubeko siyogeza umuzi kaNqubeko. Iyona into efanele yenzeke le. Emva kwalento uma wenu ayenzile. Hayibo. Oh, hayi ke. Ngisacela mina ukuhamba mina. Ah, kumele ngiye ekhaya nje ngiyogeza. Ngiye emsebenzini, eh, nginenkampani kumele ngiyihole mina. Donga kwankampani leyo iyophela uma singayenzi lento ekufanele siyenze. Yabona mina baba ke lana ngivumelana nobhuti. Noma singawugeza kalishumi lo muzi lo nomuzi kaNqubeko ngeyayikho into eyophinda igezeke. Emva kwesenzo sikama. Nawe futhi Nje baba. anicelwa la. Niyakwazi lokho? Niyatshelwa. Into efanele yenzeke le. Omshengu kufanele basuse ifu elimnyama phezu kwethu. Nasemzini kaNqubeko. Uma wena uphendukela ingane manje. Phendukela ingane lo. Ilona ife limnyama leli, ilona leli. Ngicela nithathe le mbuzi nifake emotweni. Ah. Ngizocela ukuthi ubaba mhlawumbe ahambe naba bafana mina ngishiye ngoba ngibona ukuthi ukuhamba kwami kuyicebo elihle. Usuyasaba manje. Ukuhamba baye ukuthi ngiyasaba. Siphi lesa sibindi esinamathambo siphi? Leso esifaka ushevu. Sifake le ndodana yami. Kuyofanele ukuthi uyenze lento uthanda noma ungathandi. Uzomvumela yini uNqubeka angene emagcekeni akwakhe? Fanele aqondane noNqubeko. Axolise kuyena. Angithi yena omoshile. Iyona into ekufanele yenzeke leyo. Baba uNtumiso uqinisile uNqubeko noma wakhe abangifuni bayangizonda. Kanti futhi banazo zonke izizathu zokuthi bangangifuni. Baba ngibona sengathi ukuhamba kwami kuzophazamisa lo msebenzi lo. Angeke ngiliphinde uyangizwa ukuthi ngithini? Uyahamba la. Ngicela sami. Awufaki imbuzi emotweni. Ngicela sami, asihamba, asihamba. Hayi asambe, asambe. Mamkhulu. Akuhanjwe.